Mphakathi waKwaZulu Natal sesiphinde safika nala eKhathomena Clinic nala esithe ukuze kungagcini kuumnyango nje oyikhulumelayo ngodaba lokuthi imithi kwaZulu Natal abukho ubuqiniso bokuthi isiphelile kuze kube uApril. Sithola la umfowethu obelande imithi eKhathomena Clinic, sixoxa naye ke ukuthi ke asitshele ukuthi uthe mayifika la kunobuqiniso ukuthi umuthi akayitholanga. Awuqale usichazele ukuthi ubani okabani umfowethu usuka kuphi? Igama nguSikhumbuzo ngwamakhoba ohlala khona la eStop 9 eCato Crest. Emakhaya kule eShowe. Awu insizwa ngakithi kanti usuka le eShowe phela masingapha kothukela bonke abantu abasuka lese sithi sihomkhaya ngaphesheya kothukela. Cha mfowethu enalo udaba kuthiwa imithi iphelile ezibhedlela kwaZulu Natal nasemaklinikhi. Wena mawufika la ulitholile nosizo ngomithi obuzoyidinga? Mina nansi bengilandela ubaba nansi njengamanje ngiyitholile nasepharmacy bakhona abanye abantu abazolanda imithi angakambona ophume kwathi umuthi akawutholanga kubo bonke abantu ngibafice khona lana. Shuthi ungasiqinisekisa ukuthi ngokokwazi kwakho njengomhlali osebenzisa le clinic awekho amaqiniso ekuthenini imithi ayisatholakala kule clinic? No, bengabikho mina umuntu osengike ngamuzwa ethi akayithola imithi la eclinic lutho ngoba namnansi njengoba ngiyiphethe nje nami baba ungifonele ekuseni sicela ngizomlandela yakhe ngaphuthuma ngazomlanda naye ngiyitholile. Mphakathi waKwaZulu Natal ngiyathemba ke niyayizwela bakwethu kuseyilo njalo umshikashika wokuthi silisana nabantu abasebenzisa imbiko beyibike ngendlela engasilona eqiniso. Sesiwahambela ama-clinic, sisihambela isibhedlela, sahambela ne pharmacy ekuyiyona esigcinela imithi kwaZulu Natal. Sathola ukuthi imithi ikhona kwaZulu Natal, alisinayo inkinga yokuphelelwa imithi futhi asikeze ukuba nayo inkinga yokuphelelwa umuthi. Sisekhona la eKhathomena Clinic nale kuyila sizama imizamo yokuthi sikuveze ubuqiniso bokuthi isifundazwe sakwaZulu Natal asikafiki la esesiphelelwe khona imishanguzo noma chronic medication okuyimithi esiyilandayo njalo ngenxa yezifo zethu ezihlukahlukene. Sila phakathi ke manje egunjini la kulandwa khona ngqo i-chronic medication. Sibe nenhlanhla ukuthi sifice usister esakhe enza wona umsebenzi namhlanje okukhipha wona amaphilisi lawa. Kodwa ngaphambi kokuba sixoxe nodadewethu naye futhi obeyilandele amaphilisi akhe, sizocela ukuthi siqale sibuze kusister ukuthi sister imlayezo lesizwayo masibona ku social media neindaba lezi sithola la ku social media zokuthi imithi le ye chronic medication isimphelele noma izoniphelela maduza nje, ningathi bukhona nobuqiniso bento efana naleyo? Sanibonani, mina nguSister Ngcobo ngisebenza kwa chronic. Okwamanje besingakabona izinkinga, besingakabi nazo ingqinamba, siyazama namapatient yethu ukuthi siwachazele ukuthi hayi amaphaphu phansi i-treatment isinayo. Ayikho i-patient ihambi i-treatment ingazange ziyithole. I-treatment ikhona, abantu abeze ngama-date wabo emtholampilo behlisa amaphaphu. Kuyacaca ke emphakathi waKwaZulu Natal ukuthi ngempela udaba lolu oludumiswayo kuthiwa imithi kayikho udaba eluthathwa khona esingazi lithathwa, kodwa sithe asenze nesiqiniseko ukuthi siyamthola okuyena olande imithi yakhe ukuthi asitshele naye ukuthi ke ufike wathola ini mayifike eclinic. Sizomprotecta ke udadewethu simgcine anonymous, asizukuliveza igama lakhe, kodwa nje awusithatha usibeke ukuthi ubusuyizwile nawe le indaba zokuthi amaphilisi kuthiwa ayaphela noma asephelile kwaZulu Natal. Ngizwile nami ukuthi amaphilisi azophela. Mina kwadla ukuthi ngizwa nje vele sokusele one day ukuthi ngizolanda yami amaphilisi. Ngizwa nje komunye umsakazo ukuthi amaphilisi azophela bathi aphele emuva la elandwa khona ezweni elikude. Ngendlela engibe novalo ngayo ngayitshela ukuthi hayi shuthi sengiyafaka phela ngoba sihlale sitshela emaklinikhi ukuthi amaphilisi asingawayeki ngoba iyona impilo yethu. Ngayitshela ukuthi nje asho ukuthi sekuphelile ngami, cishe ngafa kwayizolo nje ebusuku. Mina ngiyamangala mangifika la hayi onesi abayikhulumi leyo nto naka nje akhona phambi kwami inqwaba khona nje sazoqhubeka siwathole.
Ngiyathemba ke mphakathi waKwaZulu Natal siyaqonda ke lokho esihlale sikusho ngokuthi abantu basabalalise lezi indaba ekuthiwa ama fake news ukuthi kunobungozi obungakanani. Yingakho ke namanje sithe asifikele thina ukuze abantu bengezwa ngendaba size eclinic futhi baqinisekise ukuthi besingabatshelanga ukuthi siyeza la sivele satheleka nje nawe ngiyathemba ukuthi bungaplananga ukuthi uzobe ukhona sivele satheleka nje kodwa lento iyabethusa abantu kungenasidingo ngoba iqiniso lithi nansi imithi ikhona abantu basazoqhubeka beyithole imithi ezibhedlela zethu kodwa makhona umuntu ovele abe ne blanket statement noma istatement esesikhomba ukuthi ayikho imithi kwaZulu Natal into leyo esishaya phansi nesiphikisa ngazo zonke indlela esicelayo abantu bakithi ukuthi beqhubeke ngokukhuleka beze emtholampilo yethu beze ezikhungweni labalanda khona imithi yabo ikakhulukazi uchronic medication uthi udadewethu uthuke kangangoba ebusuku abufikanga nobuthongo mayizwa le ndaba bese yibuza ukuthi usezowathatha apha amaphilisi ngoba nje kukhona umuntu hambise indaba engasili iqiniso lokho sithi fake news wathi imithi iphelile kwaZulu Natal siyacela ke abantu bakithi asiqikelele masikhuluma indaba ezithinta umnyango wezempilo ngoba zikhulumisa ukuphila kwabantu ikakhulukazi mawungayiqinisekisile leyo ndaba siyacela ukuthi ungayibeki njengodaba oluyiqiniso ngoba egcineni kwesikhathi baningi abantu abasuke bethinteka lapho siyabonga kakhulu ke asiqinisekise abantu bakwaZulu Natal ikhona imithi mawukuthi useclinic noma esibhedlela khona umuthi wakho ongawutholanga yiya ku CEO mawungamtholi inombolo siyibekile eindongeni noma kuma notice boards ethu ushayele no district direct number yakhe siyibekile lapha mawukuthi awunelisekile imithi awuyitholanga ikhona ke neminye imizamo esenza ungangena na ku social Facebook page yomnyango ukwazi uku-inboxa khona sizokwazi ukuthi sikulekelele ukuthi ukwazi ukuyithola imishanguzo yakho mawunenkinga la usuku khona kodwa ngokwazi kwethu njengamanje ayikho iclinic kwaZulu Natal noma isibhedlela kwaZulu Natal engenayo imishanguzo noma eshodile ngemishanguzo siyabonga.